ngicela usithwale Nkosi yami anye nomndeni wami noma ngabe kunzima kanjani ngicela usithwale Nkosi yami anye nomndeni wami noma ngabe kunzima kanjani noma abantu bengasibukela phakathi ekhululeka bengathi noma ngabe kunzima kanjani sithwale banathi baba wami ithi noma abantu besibukela phansi bekhuluma kahle baba sithwale banathi baba wami ngicela uhlale ngiyacela ungehlise baba hayo ani nonke ninabo umndeni wami noma abalezi ulithi bapha umuntu wakhe ngaye thina somthetha nge-iPhone ngicela ubapha umuntu wakhe ngaye somthetha nge-iPhone thina somthetha nge-iPhone 15 Pro Max thina somshutha nge-iPhone athetheke ngicela ubapha umuntu wakhe ngaye qhubeka kahle mfana iPhone 15 Pro Max ngicela ubapha umuntu wakhe ngaye wemfana wami iPhone 15 Pro Max ngithi mbambe naye iPhone 15 Pro Max Afu